Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section khona bhalile ukuthi mina nginokuphupha umuntu engangithandana naye emoyizela ngabe ke lokho kusho ukuthini ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela subscribe ku YouTube channel yethu nansi link ku bio ebese ke uyabuza nawe ku comment ukuze uzothola impendulo leli phupho lokuphupha ke isithando sakho sakudala sikumoyizelela sijabulile libi ukuthi usakuthanda lo muntu futhi usacabanga ngawe unezifiso ezinhle ongakwenza nje ukuthi uma umbhalela uwazi ukuthi uzoba nenjabulo aphendule nje kamnandi futhi ke ecacisa ukuthi unesifiso sokuthi ufisa nibuyele emuva nibe njengaqala ungabuza ke nawe ku comment umbuzo wakho bese thola impendulo ungakhohlwa ukusubscribe nisale kahle.